Sawubona mfana. Uyaqonda kanjani ukuphila? Ukhona umuntu oqothukayo ngokusebenza usuku lonke, uhlala ehlupheka, kodwa ephethe ngamabomu ukuthi umzamo uletha ingcebo. Kuyiqiniso ukuthi isikhathi siyisiliva, kodwa ingcebo ayikho nje imali, ingcebo inkululeko. Mina ngithi ukusebenza kanzima kudala ubukhulu bomoya oshisayo, hayi ingcebo. Kusukela ubusana, siphethwe yileli sisteme elifihlekileyo elingachazwa ngamagama, elingenawo umusa, elilinganisa imali esiyitholayo. Isikole asikaze silifundise ukuqonda izimali, ukuthi ingcebo ivela kuphi, kodwa salikhonza ubukhulu bokuthobela, ukwamukela imali encinyane njengokuphela kwethu. Uyakubuza ukuthi kungani uthola imali ethile? Akulona ithuba nje, yindlela yokucabanga yakho. Njengokuthi uqinisile ezingqondweni zenu, izindlela zenu zihlezi zikunika lokho nje. Uzama ukwenza ibhizinisi. Uzama imisebenzi emibili. Ubuyela lapho uqale khona, ngathi kukhona okukuhambisa emuva. Kwenzeke yini nawe? Lokho kungukuthi unembono othile walokho okufanele ukufinyelele, umcabango owenziwe ngabanye, abazali, othisha, abaphathi, abangane bakho. Uyamukela okuncane ngoba ufunde ukuthi ukufuna okuningi kuyisono, kuyinkohlakalo, akunakwenzeka. Kodwa kunokwenzeka. Ucwaningo lukaStanford lubonisa ukuthi ukungabaza kwakho kuthinta izinqumo zakho. Abantu abanesithukuthezi bayazigaxa amathuba, bayazenza ihlombe, bayaliqalekela ibhizinisi labo ngokungazi. Bayalibaleka iholo elihle, nokho bafuna ukuba nengcebo. Bayazi ukuthi benza njani? Mina ngangiqala ngihola amarandi 4 ngonyaka. Ngashintsha umsebenzi. Ngishintsha umqashi. Ngaqeda ngigqwala emgwaqweni ngikhathele. Ngavuka ngiphethwe ngamapholisa, izimoto ziwile, abantu besaba. Lona kwakuyisikhathi esibuhlungu kakhulu empilweni yami, kodwa futhi kwaba yisikhathi sokuzikhulula. Ngabona ukuthi inkinga yayingumsebenzi, yayingumcabango wami, umoya wami, imingcele engizimisele ukuyenza. Ngaqala ukufunda ngengqondo ukuthi iyithinta kanjani impilo yethu yezimali. Imali ibonisa indlela yethu yokucabanga. Shintsha indlela yokucabanga, shintsha impilo. Bangaki abantu obe uthi lokhu akuyona into yami? Bangaki abantu obe uthi kubi kakhulu, kungenzeka kungelona iholo lami? Akulona iqiniso. Yindlela yakho yokucabanga. Ungashintsha lokho. Ungaba nomcabango omusha wokuchuma. Mina ngifundile izinyanga ezimbili kuphela esikoleni, kepha ngishintshe indlela yami yokucabanga, ngaba nomoya wokufinyelela okuningi. Ngahola amarandi ayikhulu ngonyaka wokuqala. Ngangingazi ukuthi kwenzekani, kodwa ngathola ukuthi kwakukushintsha ukukholelwa kwami. Manje, buza, ngingakanani imali engifanele ngiyithole? Bhala inombolo. Bhala imali ofuna ukuyithola. Uma kukhona umehluko, khumbula ukuthi umcabango wakho awulungile. Ungashintsha lokhu. Qala ngokwazi. Izinsuku ezintathu uma ucabanga ngokuncane, shintsha umcabango. Tshela uqobo, lokhu kwakudala. Manje ngifuna ukuba nengcebo. Khuluma ngezwi elikhulu. Phinda njalo. Lokho kuzokuvula ingqondo. Uma kuyavuleka, kuzoba khona ushintsho. Uyakubona ukuthi abanye banengcebo, abanye abananayo. Akulona ithuba. Akulona ngoba basebenza kanzima. Yindlela yokucabanga, unganciki ngomsebenzi owodwa. Lokho kushintshe impilo yami. Abantu bancika ekuthengiseni isikhathi sabo. Umsebenzi owodwa. Indlela eyodwa. Lapho kukhona inkinga. Uma ulahlekelwa umsebenzi, konke kuya. Njengendlu enesikhungo esisodwa. Kodwa uma unemisebenzi emibili, nemithathu, 5, imali iza nokho. Uyaqonda. Ngaqala ngokuhlanza. Ibhakede, imishini, amandla. Ngangithola amarandi ayi-15 ngenyanga. Ngangiyibheka njengokuthi ngithola amarandi ayizigidi. Ngaqala eToronto, Montreal, Boston, London, Atlanta. Ngangingenawo ama-oda akhona, kepha imali yayifika. Ngangilala, kodwa imali yayifika. Akulona ubuqili. Ngangenze izinto eziqhubekayo ngaphandle kwami.
Okwenziwe kanye kuphela kwenza imali ngokuqhubekayo. Lokhu kwaba yisikhathi esibalulekile. Ngaqala ukusebenza ngokuqonda. Ukuhlwanyela imbewu eqhubeka ikhula. Ukuqonda lokhu kushintsha konke. Ubona amathuba. Ihobby iyaba yi-online shop. Ulwazi luyaba yizifundo. Ikhono liba yikhomishini. Ubuhlobo buyaba yibhizinisi. Awusanciki kwento eyodwa. Unesisekelo sokwenza imali. Eziningi zizokuhluleka, kodwa akubalulekile ukuthi zonke ziphumelele. Ziyasebenzisana. Ezinye zikhulu, ezinye zincane. Ezinye ziya ngokushesha, ezinye ziya kancane. Konke kuhlanganiswa. Uthi awunawo amarandi. Mina anginawo. Ngaqala ngamarandi ayikulu ngikwengeze. Ngangingeke ngifunde kahle, ngingenawo iziqu, ngingenawo ibhizinisi. Nganginawo isinqumo, isifiso, imigomo. Ngangingavumeli ukuthi nginjani kungikwazi. Njani kuza ngemva kwesinqumo. Uqale ucabange ngizokwenza lokhu, bese uqala ukubona izindlela. Uqala ukubona abantu, imibono, izimo ezikuxhumanisa namathuba. I-internet inezinto eziningi. Ungathengisa into ongayithengisayo uthole ikhomishini. Ungafundisa eYouTube, e-Instagram, uthole imali. Yenza into kanye, i-ebook. Isifundo, uthengise izikhathi eziningi. Lokho kuyindlela yokukhula. Ucabanga ukuthi kuhle kakhulu. Mina ngangibuza njalo. Ngangibona abanye benza imali ngibe ngithi lokhu akuyona into yami. Ngaqala ukwenza ukuhlola. Ngaqala ngenze konke. Ungashiyi konke. Gcina umsebenzi wakho, wakha omunye ngokuhamba kwesikhathi. Imali eningana. Ngemuva kwesikhathi umsebenzi owodwa uyoba yilanga lesikhathi esidlule. Impilo iyashintsha uma imali ivela ezindaweni eziningi. Uthola ukuzola, inkululeko, ubuciko. Ucabanga ngokuhlukile, uphumela ngokuhlukile. Akulona ithuba, kuyisinqumo. Bhala izindlela ezintathu zokwenza imali ngaphandle kwesikhathi sakho. Awudingi ukuba nobuhlakani. Kumelwe kube khona. Yenza lokhu ngenxa yakho. Lokhu kungaba yisiphekulo sempilo entsha. Kukhona umthetho womali. Awukona owabanki noma kahulumeni. Uyimithetho yezwe. Ayibonakali, ayishintshi, ingawaziwe ngabantu abaningi, umthetho wokubuyisela. Ngaqonda konke, uphakamiso, ukulahlekelwa, impumelelo, ukuhluleka. Akulona ithuba. Kuyimbangela nemvelaphi. Umthetho uthi imali oyitholayo ixhomeke ezintweni ezintathu: idinga, ikhono, ubunzima bokuhlala uqobo. Kulula. Kepha akukho muntu owenza njalo. Kukhona isidingo. Kukhona abantu abazokukhokhela. Uma into onayo ayilusizo, ayinasidingo. Uma unendlela yakho yokwenza into, unendima. Kepha awudingi ukuba ophezulu. Kumelwe ube ngcono kunabanye. Kumelwe ube nesibindi sokufunda, ukuzijwayeza, ukwenza amaphutha, ukulungisa, ukukhula. Inyathelo ngalinye. Ngemuva kwesikhathi. Ubunzima bokuhlala uqobo. Lokhu kunamandla kakhulu. Konke kuyenzeka, kuhlala kuphindaphindwa, kuvamile. Ukungabi uqobo akuyona i-ego. Yisimo. Yindlela yakho, indaba yakho, imibono yakho. Lokho kwenza ukuba ube yini yodwa. Ungafundisa into abayifundisayo abanye, kepha uma usebenzisa indlela yakho, izwi lakho, umlando wakho, intshiseko yakho, akukho muntu onjengawe. Uba yiyona, futhi konke okungiyona kuyigugu. Ngaqala ukusebenza ngokuthuthukiswa komuntu. Ngangingeyena yimi kuphela. Kepha ngafaka inhliziyo yami. Ngafunda kakhulu. Ngangivuka kuqala, ngilala ngemva. Ngangifunda, ngibhala, ngihlola, ngifundisa. Ngangisebenzisa konke okufundile. Ngangifundisa okusebenza. Ngaqala ukwazwa ngabantu. Ngangingeyena umfundisi nje, ngangilokho engangikufundisa. Lokho kwaba yisikhathi esibalulekile. Umthetho awuyinikeli izindlela ezilula. Uyinikeza into oyihambisayo.
Uhambisa okuningi, uthola okuningi. Abantu abathola ngayo bahambisa okuningi. Isisombululo, ukuqonda, umphumela, umgomo awulenzi imali, yithuba, ukusizakala, ushintsho, awukona umbono, yi-physics, yi-energy, yindlela yomvelo, uhla uqala uqoke, usisebenzela, usebenzela wena. Ukwenzayo kuyabuya okuningi. Uma ungenzi lutho, ukuthola kuncane. Ucwaningo lwe-Harvard Business Review lubonisa ukuthi abantu abaphezulu banengcebo ngoba bayayisebenzisa into abayenza. Awukwazi kuphela. Kumelwe uveze. Kumelwe ubonise. Kumelwe unikeze ngendlela abanye abayibona ngayo. Ilungelo alikho kuphela kulokho olikwenzayo, kodwa nakwindlela oye ubonisa ngayo. Ekufundeni kwakho. Ekukholelweni kwakho. Ungalindi iminyaka 10. Qala manje. Buza, into engiyenzayo ingaba nomthelela? Ngikwenza kahle? Kuyacaca ukuthi ngiyini? Imibuzo iluma, kepha ivula izinyathelo. Abantu abaningi bayesaba ukukhahlela. Ukwesaba ukugxeka. Ukwesaba ukwenqatshwa. Kepha baphile impilo evamile. Benza konke abanye abakwenzayo. Baphila ngokuvamile. Impilo ayinikeli abantu abafihla. Uyinikeza abantu abakho. Abathandi imigudu. Abazimisele ukuba abaphezulu. Uyaqonda ukuthi yisikhathi sokuqala. Awukwazi ukuphila okunjalo. Awukwazi ukwamukela imali encinyane. Ungaphezulu. Kepha kumelwe ube yilokho ofanele ukuba khona. Kumelwe ube yona. Kumelwe ube nesibindi. Imali oyitholayo yinto oyinikezayo. Akukho buqili. Akukho imfihlo. Kuyindlela yakho yokucabanga. Uma ulungisa umthombo, umphumela uza. Uyaqonda ukuthi abasebenza kakhulu batholani imali eningi. Ubona umuntu evuka ekuseni, ethatha amabhasi amabili, eme usuku lonke, athola imali encane. Kepha abanye bathola imali ngaphandle komzamo. Awukwazi ukusebenza kanzima. Yindlela yokucabanga. Ocabanga ukuthi ukusebenza kanzima kwenza imali eningi uvalelwe esigabeni, isiphekulo sokuthi isikhathi sakho siyisiliva. Isikhathi sakho siyinto ebalulekile. Asibuyeki. Awukwazi ukusenza kube kabili. Kepha ungakwazi ukwenza imali eningi ngaphandle kwesikhathi sakho. Kukhona izindlela ezintathu zokwenza imali. Umbono wokuqala, ukusebenza uthole imali. Abantu abaningi benza njalo. Uma ungasebenzi awutholi. Ngangingenza njalo. Ngangihlanza. Ngangikhathele. Ngangigqwala. Ngavuka ngiphethwe ngamapholisa. Umgomo unqabile. Uma uncika kulomgomo, uzokulibala empilweni yakho. Umbono wesibili, yenza imali isebenzele wena. Ukutshala imali. Kepha kudinga imali. Abantu abaningi baqala, bahluleka, bathi akusebenzi. Kusebenza. Umbono wesithathu, wenze izinto eziningi zokwenza imali ngaphandle kwakho. Lokhu kushintsha konke. Awusasebenzi kuphela, kodwa ucabanga ngokuningi. Uhlamba. Ukwakha. Ukwakha izinto eziqhubekayo. Akunombono. Iqiniso. Yindlela abantu abacebile abayenza. Uthengisa into oyithengisayo. Imali eningi ngaphandle kwesikhathi sakho. Ungathola yiphi into onayo. Yenza into oyikwenzayo. Into abantu abakucela ngayo. Into oyobe uyenza nokho uma ungatholi imali. Yenza kube lula ukuphindaphinda. Isifundo. Usizo. Ithuluzi. Inkambo online. Itechnology inezinto eziningi. Uma uthola amarandi amathathu ngenyanga, kukhona ukubona. Kuyaqala. Uqala ukuqonda ukuthi ungenza imali ngaphandle kwesikhathi. Ukhululekile. Wenza. Uma usebenza uyashintsha. Ubona amathuba. Uthola ukuxhumana. Izinto ziyavuleka. Ukhona.
I-Global Entrepreneurship Monitor ithi eNingizimu Afrika abantu abaningi baya ebhizinisi ngoba badinga ukuphila. Akukhona ngoba benesibindi. Ushintsho luyaphakama uma ungenzi ngenxa yokwesaba, kepha ngenxa yesinqumo. Ufuna inkululeko, awudingi ukulwa ngenxa yokwesaba. Ukuhlakanipha komnotho akuqali ngemali, kodwa kuqala ngokuzimisela. Cabanga ngomuntu onjengo-J.K. Rowling, umama owayehlala ephila ngezinsiza zikahulumeni, ebhala incwadi yokuqala kaHarry Potter emakhafini ngoba wayengakwazi ukuqalisa indlu yakhe. Namuhla, uthola imali evela emhlabeni wonke ngomsebenzi wakhe. Lokhu kuyisibonelo esihle, kodwa akuyona into engaqondakali. Impilo ayiyona nje ukusebenza uze uqhubeke ukhona, kodwa kungokuqonda indlela yokwenza izinto ezizokwenza uqhubeke nokuthola imali ngisho noma ungasebenzi. Ukhulu kangakanani isikhathi esikahle osikulungele ukuchitha ngokulandela umkhondo omnyama ongaqondakali? Ubungozi obukhulu kukungazami okuhlukile, ukuhlala endleleni evamile. Inkululeko yangempela akuyona ukuyeka ukusebenza, kodwa ukuba nokukhetha. Uma uzwa sengathi kufanele ushintshe, qala nje. Khetha umbono, ukhule, uvivinye, wenze amaphutha, uthuthukise. Akuwona umdlalo wokuthi uphumelele ekuqaleni, kodwa ukuthuthuka kancane kancane. Akukhona ukubalwa kwemali, kodwa inkululeko yokukhetha. Konke kuqala ngesinqumo. Abantu abaningi bacabanga ukuthi badinga imali, isikhathi, abantu, inhlanhla, kodwa into ebalulekile ukwenza isinqumo esiqinile. Ngemuva kwesinqumo, indlela ivela, ngaphambi kwesinqumo, konke kuyinhlungu. Awudingi ukwazi ukuthi kuyoba njani, kodwa ukwazi ukuthi kuyokwenzeka. Yilokho ukuguqula, ukuyeka ukuzama nokuqala ukuzimisela. Ukuzama kuvumela ukuyeka, ukuzimisela akuvumeli ukwehluleka. Isinqumo sikhulisa ukuzimisela, okwenza kube khona ukuqeqeshwa, futhi lokho kuholela emiphumeleni. Lapho ngenza isinqumo sokuhlala ngiphila kahle, ngangingekho into engiyaziyo mayelana nebhizinisi, ngangingekho umbhali, ngangishiye izifundo, ngakhula ngingaze ngilindele okuningi, kodwa ngenza isinqumo esashintsha konke. Ngangingekho indlela engiyaziyo, kodwa ngangazi ukuthi ngizokwenza, futhi lokho kwanelisekile. Abantu abaningi balinda isikhathi esifanele, ukwethemba ngaphambi kokwenza isenzo, kodwa kuyenzeka ngokuphambene, ukwethemba kuvela ngemva kwesenzo. Ngingaki imibono efile ngenxa yokuntengantenga? Ingaki imisebenzi engaphelile ngoba abantu balinda ukuqonda konke kuqala? Ukucabanga ukuthi kufanele ube ulungile ukuqhubeka kuyaphikelela, kodwa akekho umuntu olungile ngokuphelele, futhi akekho oyoke abe njalo. Ukuqonda ukuthi oqhubayo usebenza ngokwesaba, ukungabaza, ukukhathazeka, ngoba ongadingi ukuphepha okugcwele akuqali. Ngikhumbula ingxoxo engiyibonile nomfana owayefuna usizo lokuthuthukisa isimo sakhe sezimali. Wayenemibono eminingi, kodwa akukho neyodwa ayiqalile. Ngibuze ukuthi kungani, wathi, angikakwazi ukuthi iyiphi engcono kakhulu. Ngathi, awudingi umbono omuhle kakhulu, udinga isinqumo. Ekunganaqiniseki, konke kubonakala kudidekile. Uma ukhetha ohlangothini olulodwa, izinto zihlangana, isizwe sibonakala sisebenzisana nabo abanesibindi sokuhamba. Izifundo mayelana nokugxila ziyabonisa, ubuchopho bethu buhluza futhi buthola amathuba ngokuqondene nokuqondakala kwenhloso yethu. Ukwenza isinqumo kwenza ubuchopho busebenzele wena, buyekisa ukubhukuqa, izaba, futhi uthole izixazululo. Isinqumo akuyona nje imicabango, kuyisenzo, ukwenza okudingekayo ngisho noma ungafuni, ukuvuka ekuseni, ukulahla izinto eziphosayo, ukungazinaki imibono yabanye, ukuphinda okusebenza, ukuqhubeka naphezu kwezithiyo, ukuqhubeka ngisho noma kungekho ofakazela. Mhlawumbe ulinde uphawu, yilona, uma uyaluzwa, liyakuphatha. Into ethile kuwe ifuna okuningi, iyazi ukuthi ingakwazi okuningi, izwa ukuthi izalelwe into engaphezu kokusinda. Lokhu kuzwakala kubiza, kodwa ukuze kube yiqiniso, kufanele usebenze, uthathe umthwalo wemfanelo, wenze isinqumo. Uma wenze isinqumo, konke kuguquka, akuyona ngokushesha, kodwa kuguquka, amandla akho, isimo sakho, amazwi akho, nezwe liphendula, livula izicabha lapho kwakukhona izindonga kuphela.
Usuwenze isinqumo sokuthi ufuna ukuphila kanjani. Ufuna ukuthola malini? Ukulungele ukwenzani ngalokho? Bhala manje. Ngokuningiliziwe. Ungakhathazeki ngezindleko noma amathuba, bhala nje ukuthi ufuna ukuphila kwakho kube njani futhi ufunde nsuku zonke ngezwi elikhulu, ngokholo, njengokungathi sekuyinyani. Lo mkhuba uzokwakha ingqondo yakho, izenzo zakho, nemiphumela. Ngiphakamisa inselele, ezinsukwini ezizayo eziyisikhombisa, khetha isinqumo osuvele usishiye, into okumele uyenzile, uqale iprojekthi, ucele usizo, ucingo, uqale ikhosi, uhlanze izimali zakho, uyenzile. Isenzo sonke siku, isinqumo esilandela isenzo. Bheka ukuthi konke kuphendula kanjani. Izwe liphendula abazimisele, hayi abangabaza. Awudingi iziqinisekiso, kodwa ukukhetha okuqinile. Uma wenza lokhu kukhetha, izwe lizosebenzisana nawe, ngoba konke kuguquka uma wena uguquka, futhi konke kuqala ngesinqumo. Abantu abaningi baphila njengokungathi banesikhathi esingapheli, kodwa bakhononda ngokuntula kwesikhathi, bafuna ukushintsha impilo, kodwa banesikhathi esiningi kakhulu kuqala. Bafuna imali eningi, kodwa basebenzisa amahora emisebenzini engathuthuki. Iphutha elikhulu elithule libopha abantu ekuhlulekeni, ukungazi ukuthi usebenzisa kanjani isikhathi njengengcebo. Uma ungakuqondi ukubaluleka kwesikhathi, awusoze waqonda ukubaluleka kwemali. Isikhathi asibuyele. Ungalahlekelwa imali uyithole, ulahlekelwe umsebenzi uthole omunye, kodwa umzuzu ngamunye odlulile usudlulile phakade. Uma uqaphela lokhu, ubuhlobo bakho nempilo buyashintsha, ukukhetha kwezimfanelo, abantu, okuqukethwe, izinqumo. Uyeka ukuphila ngokuzenzakalelayo futhi uqala ukuphila ngenhloso. Uma ngihlala ngibe ngimnyamisi, iphutha lami elikhulu kwakukucatshangelwa ukuthi ukwenza konke ngedwa kwakuvikelekile kakhulu. Ngangifuna ukonga, ngibeka engcebweni yami ebaluleke kunazo zonke, isikhathi. Ngangihlaba, ngisebenza amakhasimende, nginakekela amaphepha, ngixazulula izinkinga. Lokhu kubiza amandla, ukugxila, impilo, nenzuzo. Ngangimatasa kakhulu ukuze ngikhulise, ngangisebenza kakhulu kangangoba ngangicabangisisa. Ngifunde ukudeleka, uma kungenjalo ngiyohlala ngingumthungu. Ngiqale ukulinganisa isikhathi sami njengoba umtshalimali elinganisa ukubuyela kwetshalomali ngalinye. Ngibuze, lokhu kusondeza yini ezinjongeni zami noma kungimatasa kuphela? Lo mbuzo washintsha konke, ngoba abaningi badida ukusebenza nokukhiqiza. Ukusebenza akusho ukuqhubeka, ngezinye izikhathi kuyindlela yokugwema izinqumo ezinzima, ukulibazisa amaphrojekthi abalulekile, ukungabhekani nokungakhululeki kokuguquka. Ucwaningo lwaseyunivesithi yaseStanford lubonise ukuthi abantu bayaphuthuma ngaphezu kwengxenye yesikhombisa isikhathi esilahlekile ngezinto eziphosayo nsuku zonke, imidiya yokuxhumana, i-imeyili, izaziso, imihlangano engenamsebenzi. Konke kuphazamisa ukugxila. Phakathi nesonto, inyanga, unyaka ubona ingcebo yesikhathi esilahlekile, engangakwazi ukushintsha impilo. Iyini inani lehora lesikhathi sakho? Uma injongo yakho iwukuzuza amathithi 000 ngenyanga, usebenza amahora angu-160, ihora ngalinye lilingana ne-187 cishe. Ungasebenzisa u-187 ukuphila kwi-social media ngemizuzu engu-40, ukuphendula imiyalezo engenamsebenzi, ukubuka amavidiyo angahleli. Abantu abaningi bakwenza lokhu ngesikhathi sabo siqu. Isikhathi yindawo esitshala khona imiphumela yesikhathi esizayo. Ukusebenzisa kabi indawo kwenza ukuvuna kungenzeki. Esinye sezinqumo ezibaluleke kakhulu ukukhuselwa kwesikhathi sakho njengokungathi yigoldu, noma kungcono, ngaphezu kwegoldu, ngoba igolide lingagcinwa, isikhathi siyaphela ngomzuzu ngamunye. Ukuze udale imithombo emisha yemali, ushintshe isimo sakho sezimali, uthuthuke ngempela, uzodinga isikhathi esihle, ukufunda, ukuhlela, ukwakha. Lesi sikhathi asivela lutho, kufanele usithole, ushiye izinto ezingathuthuki, abantu ababi, imikhuba emibi, imikhuba ekuvala. Akuyona into elula, kodwa ilula. Ngikumema, ezinsukwini ezintathu ezizayo, bhala konke okwenzayo njalo ngehora, ngaphandle kwezici.
Ekupheleni kosuku, hlola ngobuqotho, yini engisondeza ekuphileni engikufunayo. Uma impendulo iyincane, uyazi ukuthi uqale kuphi. Ukushintsha akuyona into yokwenza okuningi, kodwa ukwenza okuncane kokungabalulekile. Awunawo isikhathi, awunawo ubukhulu. Uma ushintsha lokhu, ushintsha konke. Isikhathi osikufunayo sikulapho, sifihliwe ekukhetheni okungalungile. Uma usebenzisa kahle, imali izokulandela, ngoba isikhathi esisetshenziswe kahle sihlala sibuyela. Awudingi ukusebenza okuningi, kodwa ucabange ngokuhlukile. Ukuguqula kwezimali kuqala engqondweni. Uma ushintsha ukubona mayelana nemali, isikhathi nento yakho siqu, konke kuyalungana. Awudingi ukuphendula konke, kodwa ukwenza ukhetho olufanele, ukwenqaba ukwaneliseka ngaphansi kokuthi uyazi ukuthi kungaba njani. Uma lesi sinqumo sikuhlupha, usulungile ekuqhubekeni. Kukhona ividiyo entsha esikrinini ezokusiza ukukhula, ukuqonda kangcono indlela yokuzibeka kukhululekile nokuphila kahle. Uma uyibuka ngokucophelela, uzovela ngaphezu kwalokho okungcono ku-one. Ngiyabonga kakhulu ngokuba lapha. Sizobona kwenye ividiyo.